Uyabona manje ngisepaki bese zansi Kheja Road. Okay, akunankinga ngizwazi. Sawubona njani? Unjani siyasithanda sami? Yazi bengikukhumbule sonke lesikhathi. Ingakho ngikufonele. Ya, ngiyakuzwa khona Michael ukuthi ade wangigcina but nginenkinga la uzena. Emva kwesikhathi singaka kumele ngabe ade wangifonela but wahamba wangishiya. Kuze kufike sonke lesikhathi angikwazi ngomsuzo ngifonela manje. Kuphethe nezikhwama. Angazi lapho kungichazela ukuthi wenzakalani. Ngizovalelisa kuwena njengesithando sami. Ngicela ungixolele ukuthi angaze ngibuye ngikubona. Hawu. Usuyahamba manje yazi yangixaka le nto yakho lo. Wagcina uphumelele nayo indaba yakho ukuhlanganisa imali ngokukhisa ball. Abuya ngicaka nje lento yenzayo ukuthi usuyahamba emva kwesikhathi esingaka bungishiyile uhlanganisa imali uyahamba futhi uyaqhubeka ngishiya kanjalo. Ngicabanga ukuthi uzoshintsha yazi. Siyawazi ukuthi ngiyakuthanda. Angeke ngikuthande nje ngikushiye kanjalo. Kodwa ke ngiphoqa ukuthi ngihambe. Lokho angiyokwenza sengitholile manje kufanele ngiyofunda ngesikoleni. Ngiyakuthanda siya futhi ngizohlala ngikuthanda. Njengoba ngihamba ngeke ngize ngikukhohle. Behlezi isithanda sami enhlizweni yami. Cha Michael, ungamane uhambe uma uthi uyahamba. Kodwa mina nje angithandi lento yenzayo. And futhi lo mali efunda ngayo imali yokugebengu. Yabo angathi ukuthi uzoyiqhatha kanjani nangayo le mfundo yakho ngoba uyofunda nangemali yokugebengu. Ngenza ukubona. Siya ngiyofundela kusasa lethu. Although kuzohamba mina ngedwa kodwa ngiyofundela thina. Ngicela u-understand. Kuyangiphoqa ukuthi ngihambe and uma ungayizwa le nto mina kufanele ngihambe njengamanje. Isikhathi siyahamba. Ngicela wazi ukuthi faith was so hard to find. You gave me my life back. You were my lifeline. The love that you gave me is love that